Let us welcome you, Mr. Msomi, under i-RSD Academy ese-Richmond. Igama uzama kwakhe wantshangasa under intaba yomusa. Cela ukubuza bhuti, lisho ukuthini igama lithi i-RSD nanokuthi uMr. Msomi yiphi i-idea waba nayo and create ama-academy. Uthe ukhuzana khona i-division u-10, u-15 no-19. No 11 and 13. 11 and 13. Yes. What is the main purpose to create lawo material kuzana academy kule ndawo yala eRichmond? Okay, at first as umuntu osebenza ngeingane ocoachayo nasesikoleni, so we usually have ama tournaments ezikole. So uma ufika kubuke ezikoleni uyayubone abafana abane talent bese kube ukuthi ke uyu interact nabo ukuze ukuthi badlala kuphi kanjani, banakekelekile yini, usuke uba naleyo interest. So kuyenzeka ukuthi umfana akutshela ukuthi no anginayo i-team, ngidlala nje kuphela esikoleni. So that for me ngase ngiyabona ukuthi no, isikole doesn't have much time to develop umntwana. Yes, because we need to umgroome ngaphandle nangaphakathi before angene ground. Yes, exactly. And then into uthola ukuthi umntwana usuke esikoleni kade sisenza sport, use high school la khona isport singenziwa khona, usuthola ukuthi lento abenayo akekho sekwazi ukuqhubeka nayo. So that's how we vision came about ukuthi no, we have to take care of these boys ngoba baningi banali talent. Ey'koleni zala eRichmond around, they still hosting ama-tournaments. Njengakudala, uma uthi akhumbula kudala nisakhula wawudlala e-primary until uzuze e-high school until uzophumele ngaphandle udlala. Le sikhathini samanje namanje basakwenza into. As much as kwenzeka ey'koleni, but it's not like the old days ngey'khathi zethu. Because during the old days wawazi ukuthi kune Coca-Cola, kune Nedbank, wawazi ukuthi kunamanye ama games nezikole zayivakashelana okuyinto engasekho. Okuyinto engasekho ke manje. So manje we only have two ama tournaments esiwadlalayo. Kukhona iMatsepe bese kuba khona iNomvete. So uyazi ukuthi mekwadlala lawo ma tournament omabili then it's done for a year. Ukuthi adlalwe early noma adlalwe late, then uyazi ukuthi you've got those two games. So akusafani nakuqala. Kuyo division yakho unayo edlala mhlambe ku SAB Motsepe League. So i-vision yethu ke sibe nalento yokuthi ke because we started with under 10, 11, 13 and 15. So we were focusing more on those young ones because bebe neglected. Yes. And then along the way abantu started noticing ukuthi kunento eyenzakalayo. And then one of the boys akhona endaweni came to me said, we are left out. So no 16, 17, we are left out because even ngisho ne soccer yale ndaweni icoachwa abantu abangekho developed. Kwabona nabo abadinga usizo and who are not qualified in coaching. So ngase ngithi no, let me think about it. Ngase ngiyayibona ukuthi okay no, iqiniso limile bakhona labafana and these are the boys esikhala ngabo ukuthi behavior yabo ayikho right emphakathini. Then that's how under 19 came about. Saze sithi ku under 19 ivision yawo ukuthi udlalise ku SAB. So that is the vision and we are busy with the LFA, of which is the local football association. So we are busy with them. Sunday League. Yes, it's Sunday League, yes. So we are busy now because we went to ama structures endawo aphethe ukusafa. I said they are busy. It might be starting August, if not August, izosqala ngo-September. So that's where under 19 where it is going. Oh, what I want to ask you, talking about ukuthi abantu abafe bedlale under 10, under 11, 13. Yes. Bese kusuka lapho kuba ukuthi number under 16 abantu abano 16 years abawazanga ukuthi begcine ukuthi bedlale bona beza kuwena ukuthi bebuka. Yes. Sengifuna ukubuza ukuthi abazali bakule ndawo la bakwazi ukuthi bayakusupport kule cebo wabo nalo ukuthi ingane sezi more than 15 years because ayobisazi ze ground bayakwazi bekusupport bona ngengane yakho. Njengokuthi mawudlala ibhola isikhenepende ukuthi ubuye ebusuku. Umzali mhlawumbe akaphatheki ingabe abanye izingane mayisakhula ke ngena kuma drugs. How is change la endaweni uma usucreate le academy yakho? Kushintshe nje kanjani isimo between wena nabazali nayo umdlali itself? Because
umzali kuwena uyindodana kuwena uyindodana ekhaya, which means uzoshaya umthetho egrawundini kumele shaya umthetho ngapha kuphi ekhaya. Iyakwazi yini ukuthi kubhalanse la? Ukuphendula okokuqala ngifisa uku-upload abazali indlela abaresponde ngayo kulento nange-support abayinikeza abantwana, because we are at this stage esikuyona manje la sibona khona kuyahambeka because of i-support yabazali. That is one thing that I have to applaud them for. So secondly, abantwana response, as you can see here, njoba sisho ukuthi there is another group that is playing ezayo. So 15. yeah, the numbers, the estimated numbers esinawo kwamanje, we are sitting between 75 to 80 players. So that are here. So you can see ukuthi i-response kwi-community in terms of abantwana nabazali is there. And then into abazali, they are part of it as much as uyazi ukuthi thina ndle mnyama we can support umntwana si at a distance. Asibe unalento yokuthi ngifuna ukuyombona edlala, ngifuna umbona to trainer kuphi, bona coach bawo bani, because kunabazali abangabazi ubuso ba coach, but they know there is a coach who's dealing with my kid. So leyo nto leyo hlasimbe kuyohamba kufanele siqede sindle mnyama ngoba we need them. So nomntwana uperforma more better uma azi ukuthi khona umzali. So that's what I know, and that's what futhi a reality. What I remember nami ngiseseyintwana ngino 16 years. I selected kwinkandla isikhathi senkandla esisodlala ama subject game eRichards Bay. Ugogo benomkhulu basuka enkandla ba eRichards Bay. The way ngangidlala ngakhona kwakuhlukile compare ngidlala ngasemakhaya kodwa babe nganginaki bethi hayi hamba udlala wini ubuye ebusuku bengithethisa. Sengifuna ukubuyela la when it comes to uxhaso ke lokho uxhaso nalo nanokuthi iground ojimela kulona ilele silibona njengamanje yini. Hey, to be honest mfana kithi not ukuthi ngikhuluma kabe kumphakathi, but in terms of our sponsors, there are several people that I've spoken to, and the response yabo ibe positive. But uma uya kumuntu kusuthi wenza follow up, then ubona ukuthi okay no wayesho nje, so ugcina ungayitholanga into eyayikade ilento. But there is one person that I need to mention, okuyena osebenzisana naye nomunye ophosa isandla, unobaba ke kuthiwa uGidla wakamhlongo, uyena muntu sikhuluma nje. Last week he bought a new kit for under 19 because we were struggling with the new division, trying to find ukuthi izodlala ngani, and then he came into a rescue wabathengela ijezi, brand new jersey. So ngingasho ukuthi mfowethu Hlasimbe ekuhambeni kwesikhathi it will get there. But in terms of our facilities, as you can see for yourself, I see. Umntwana uma trainer la kubhampi awukwazi ukuthi umdevelop fully, and then secondly kumngozi kwakona ngoba kunemgodi la, so umntwana la angalimala aphuke noma nye liqakala. So but we have a local municipality, if I'm not mistaken, Richmond municipality, or Mkungundlovu districts. Ngiyazama ukufaka usicelo phathwa sports and arts and culture khona. Because we will be respond mhlawumbe abagcina ithola, or there is no response eyenzakala if wacela usizo kubona. No, to be honest, angaze ngaya kumasipala per se, but I have made one request ku-councillor wethu ka-Ward 1 ukuthi yes ngiyacela ukuthi methola isikhathi ngicela ukuba ne-meeting naye, because I felt ukuthi I have to follow i-protocol because he is there as umuntu representative. So and then I decided to ask him ukuthi mfowethu uma uthola isikhathi I need to see you ukuze kunezinto engifuna ukukhuluma ngazo. So and then from there I tried doing a follow up and nothing came out. What I can advise you, it's better ukuthi ubhale proposal direct to khona office under masipala kuthiwa i-youth development, elidila nje ne-youth. Ubhale nje proposal usho about i-academy yakho,
Ngiqale last year ngoNovember if ngizwe kahle. Yes. Njengamanje nginama academy ahlukene ahlukene ngalezi gaba nalezi gaba. Ngifisa ukuthi mhlawumbe ngibe ningiphe indawo engitrainela khona. I-ground ningiphe nanama uxhaso. Because if ngibukela le ground is not it ground engathiwa gym umuntu usafisa ukudla i-Chiefs. Yes, exactly. Ukudlalela amaZulu. Efisa ukudlalela amanye ama-team. Mina Yeah. my advice ukuthi mhlawumbe you can write a proposal because usuzamile ekhanseleni you fail. Not you fail. There was no response. There was no Yes, response. Yes. So zama ukuthi uyibhalele. After lokho moving forward you need ukuthi mhlawumbe kunama private companies. Uzowathola i-sponsor kubona emaceleni futhi uyacela. No, ngiyabonga futhi ngi-advise hlasimbe umuntu uzofanele kathi ukuthatha leso step. Yes, but uma umuntu especially usebenza nabantwana. Yeah. Uyaye ube nalento engqondweni ukuthi labantu abazali banabantu and some of the parents ama community leaders. Yeah. So uma kuukuthi they can notice that there is something happening, you expect them to respond in a certain way. Yeah. Yo engafani nomuntu ongekho kwi-leadership. Yes. Ngoba ukudriver la udlula nje ubona ukuthi zomgada. Ukudriver kwe-leader idlula la ibona ingane zomphakathi iqoqiwe. Kufanele ingadluli, kufanele ime. Ebisithi nakwakuhle nikwenzayo. What is the plan? Mhlasimbe ukuze nami ngibe part of it. So we don't have those people abanaleyo nhliziyo. So it's sad to say, but they are not in a community for mhlasimbe ngizothini for ingane. Noma mhlasimbe there are other agendas esingawazi abawaphusha phambili, but sesibonile ukuthi inhliziyo yengane ayikho. Hayi siyabonga kakhulu Mr. Msomo for isikhathi sakho nanokuthi usimeme isinto abayomuzi. We wish ukuthi sibone mhlawumbe one of ingane oyikhulisayo mhlawumbe sedlalela emathimini amakhulu, especially iqalela wala eKZN esinawo thina. Yeah, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga, and just to share the good news. Yes. We've got one player ku under 19 ehambizolo to play for Brazil Academy, the big academy in KwaZulu-Natal. So yes, Yeah. so uhambile izolo to play there. So for us, it's an achievement because yes, we know.